Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uklike leyo bell for ama notification. So kule video ethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngoWiseman Mncube esimazi ngosibonelo kuZalo. Ngangikade ngivezile ke before ukuthi ke uWiseman Mncube uyashiya ke lapha kuZalo. Lezi indaba mbukeli ithusa abantu abaningi ukuthi ke usibonelo uyashiya lapha nokuZalo and ngangishilo ke before ukuthi ngiyobuya update uma sekukhona okuvelile ukuthi yahlahle kwenzakaleni ingani usibonelo ehamba ke kuZalo. So amasource aveza ukuthi usibonelo wasubmit iletter ukuresign kulona uZalo and uZalo la accept leyo letter and babeke sebeyaveza ukuthi ke uresign emva ukuthi ke ethole enye igig lapha naye kuMzansi Magic. Kuvela ukuthi ke uzoactela enye idrama ezoqala ke lapha kuMzansi Magic. Igama le drama My Brother's Keeper ezo replace iGomora ngo 7:30 Monday to Friday. And baphinde baveza ukuthi ke usibonelo uncamele ukushiya lona ke uZalo ngenxa yokuthi ke le gig ayithole lapha kuMzansi Magic ingcono kunalo ke uZalo. Ama newspaper ke nama source aveza kanjalo. So injalo ke mbukeli indaba ayithinta yena usibonelo ukuthi ke impela uyashiya ke lapha na uZalo noma izeke bengaveli ke date ukuthi ke uhamba nini, kodwa ke indaba ezibhlungu lezi ukuthi ke uyahamba and uZalo ngelisafana naqala. Idrama ke lezodlala kuMzansi Magic My Brother's Keeper lenaye ke usibonelo izoqala ngazo ke i23 October. Sithembe ke mbukeli ukuthi ke izoba mnandi le drama and ke siyathemba futhi ukuthi ke izokhona ukureplace iGomora. Lezi impela indaba nje ezibhlungu, angazi ke noma impela uZalo lisazofana enaqala njengoba ekhamba yena usibonelo. Kodwa ke sobona ke mbukeli and ke futhi makhona kunye ngotholayo ngiyophinda futhi ngibuye ngizokuupdate ke mbukeli. Izo indaba ade nguphathele zona nje lezi namhlanje ukuthi ke usibonelo uresignile lapha na ke kulo uZalo. Cethu ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke ulike le video and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.